Ake sizifune sizithole Mabhodla TV, Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Ninake benkashana kaMenzi niphuza umlaza ngameva. Sisahleli kulona kuhlelo lapha lukaMabhodla ake sifune sithole. Siye sisho-ke njalo ukuthi-ke kulolu hlelo silanda abantu abanohlonze, abantu abasibuyisela emuva kwimpande lapho sasiphuma khona. Ingakho-ke silanda abantu abafana noNkululeko, silanda abantu abafana noMama Duma. Basebaningi-ke abantu abasaloke befikile eh kulona uhlelo ake sifune sithole. Namuhla-ke ingane zakwethu-ke sihleli lapha nensizwa yakaDuma okuyiyona-ke sithe asiyibize-ke namhlanje kulolu hlelo ake sifune sithole ukuthi singobani thina. Sokhumbula-ke ingane zakwethu ukuthi-ke wonke lama video mawuwafuna ungahamba kuyosibheka laphana ku-YouTube channel ufike usearch-e uthi I know my story noma uhambe uyosibheka laphana ephejini lethu laphana ku-TikTok ufike useshe uthi Mabhodla ake sifune sithole. Mfokaduma asikubingelele kulolu hlelo ake sifune sithole. Ngiyabangelela kakhulu abalandeli nababukeli ebeMabhodla TV. Mhlambe ke mfokaDuma ungakuthi usithatha usibeke esithombeni ukuthi ubani umfokaDuma. Eh masikhuluma ngomfokaDuma ey sikhuluma ngomfana nje omncane owakhulela eMbumbulu. Inkaba yami yawela khona lapha yana eMbumbulu. Noma ke ngahamba ngimfishane kakhulu lapha eMbumbulu. Ngase ngimuvela la endaweni ebizwa ngokuthiwa iseDazinuki. Yes. Yebo ngahlala khona ke nje isikhathi eside impela. Kodwa belokhu ngishintsha indawo ngoba sihlale nje khona la kaNdlovu ngakaNdlovu. Le ndawo ibizwa ngokuthiwa iseqeleni. Sase sesimuva futhi sase sesiya laphayana ke kaCutshwayo. Yes. Yebo kunjani impela. Yes. Mfokaduma sithe nathi asithathe igxathu mfethu sik-invite lapha kwaMabhodla ke sifune sithole ngokubuka mfowethu ulwazi okuqhamuke nalo laphana ku TikTok ma social media njalo njalo. Sithi asikubize namhlanje mfethu ukuze ukwazi ukuthi uzosikhanyisela because lapha kaMabhodla ilapho esithekela khona impande sibuyisela abantu kwantu. So siyafisa ukuthi abantu uma beqhubeka bebuka lolu hlelo lakaMabhodla bese bethola ukuthi bangobani, sisuka phi la sisuka khona. Mhlambe mfokaduma ungakwazi mfowethu ukusicacisela namhlanje ngoba besihleze sikubona ukhuluma kuma social media ukuthi usicacisele bukhoma ke namhlanje sikhona kulolu hlelo ukuthi umuntu wafika kanjani la ngaphansi komhlaba. Baba Mabhodla ngiyafisa ukuthi ngiqale ngijule ngokukhula kwami kuqala before nje ngifike ekuchazeni izinto eziningi ngoba ziningi igameko engihlangabezane nazo ngenkathi ngikhula baba. Yes. Yes. Okuyizona ezingenze ukuthi ngifunde izinto eziningi ngempilo. Yes. Cause ukukhula kwami ngikhule nje bengile ngane lena ihlukile kakhulu. Bengeke ngithi mangilele ngibe naleso siphiwo nami sokuthi ngizibona ngumuntu osukelele kodwa futhi efike ephume emzimbeni ahambe. Uma ngiphuma ngihamba ngiyibone sengathi sengingena entweni engathi ingoxo. Yes. Eya nje ngaphansi komhlaba. Yes. Uma ngingena la ngaphansi kwale ngoxo ngifike ngaphansi komhlaba ngiphile lapha yana bengiphila ke ngaphansi komhlaba ngihlale ngihlale nezalukwazi namakhehla khona. Impilo nje na kuyaphilwa kunemizi no round abasezingeni elihle kakhulu la ngaphansi komhlaba. Into ebiyenzeka ngiphinde futhi ngiphaphame ngizibone bihlala hlala nje lento lena yenzeka ngoba bengingagcini ngokuthi ngiphile ngaphansi komhlaba kuphela. Bengibuye ngibe umuntu ozibonayo futhi esuke endiza ngilikhulu ishodi ihamba emoyeni ngizibone futhi sengathi sengiphila kwamanye amazwe. Yebo nakhona futhi ngiphile kakhulu emoyeni ngiphila kwamanye amazwe futhi emoyeni. Kwenye inkathi ngizibone sengathi ngiphile emaweni ngihambe emaweni nakhona futhi kweminye imizi futhi nakhona emaweni. So nguwumuntu obenalezo ibonakalisa enjalo. Ngiyaphuma ngiya ngaphansi komhlaba. Kwenye inkathi ngizibone ngindiza ngiye emoyeni nakhona ngizibone sengathi ngiyaphila futhi kwamanye amazwe. Yabo beka impilo yami nje ikhule injalo ebusuku uma ngilala nje ngiba nalezo iphiwo lezo. Yes. Yes. So lezo iphiwo lezo izona ezingenze ukuthi Ngi-experience izinto eziningi ngempilo, njengoba ngiyaye ngihlezi ngibachazela abantu abangilandela kakhulu ukuthi impilo isemoyeni kakhulu, ayikho enyameni, ngoba ngangisuke ngi-understanda lezo zinto lezo ukuthi mina ngiphile kakhulu emoyeni, ngangokuthi baba Mabhodla nginabantu engibaziyo emoyeni mina. Thole ukuthi uma sengivukile abantu angibazi, kodwa uma ngilele ngiyabazi, ngiyaphila. Noma ngakuthiwa nje futhi sengivukile, ayi labantu angibazi, kodwa futhi uma ngilele yenye impilo futhi ebengeke ngiyiphile. So lento ke ibiyenzeka kakhulu baba. Okunye futhi obekungimangaza kakhulu, ngangena entweni engathi iwuround, inomnyango uround. Uma ngingena kulento lena engathi umnyango uround, ngiqhamukele kwamanye amazwe engingawazi, kodwa kulamazwe lawa kuphila khona ilwane zodwa. Ngiyangena nje kulento ngoba umnyango walento ngathi uJerry, like mufaka isandla nje uphumela ngala, uphumela kwamanye amazwe. So leyo nto futhi beyenzeka ngimncane, uthole ukuthi ngiyangena kulento, ngiyafika la ngifica ilwane zodwa, ngiyadlala futhi ngidlalela nezilwane lana, yabo nje bekwenzeka izinto eziningi nje ezimangaza, izi strange ngempilo yami mangikhula ngiyingane. Umuntu wafika kanjani la ngaphansi komthunzi welanga, mfoka Duma? Mhlawumbe ungakuthi ukusithatha usibeke esithombeni. Baba Mabhodla, indaba yokwakheka kwabantu iwudaba olujulile kakhulu. Lo daba futhi okuphikiswa nalo ngalo kakhulu, ngoba sithe masikhula safundiswa izinto eziningi. Zifika kodwa ngenxa yamasonto, amamishini, iBhayibheli. So konke lokhu kwakufika kusenze ukuthi siqhelelane neqiniso kakhulu, angikubeke lokho. Ngoba masubheka umlando wethu nowabo uhluke kakhulu umlando weBhayibheli. Uma ubheka oweqiniso wethu ufike uhluke nakhona. Yebo. Masikhuluma ngabantu baba, abantu baqhamuka emanzini. Masikhuluma ngabantu, abantu baqhamuka emanzini. And uma beqhamuka futhi labantu laba emanzini, baqhamuka ngeindlela ezihlukahlukene abantu. Baqhamuka olwandle, baqhamuka izibeni, even ezihlahleni. Kwaqhamuka abantu, kunezihlahla ezazala abantu. Kunenye ivideo enke ngayiposta kwi-account yami, ngoba khona engithe ngibachazela lokho bangiphikisa. Ngase ngibapostela esinye enye ivideo yesinye isihlahla esithe siyashawa lapha kulamazwe lawa amanye ala ko ngithi iso ko Zimbabwe, kwase sekuphuma amanzi amaningi. Yebo, kwakunalezo izihlahla ezazinjalo ke, ezazinamanzi kakhulu lapha phakathi. So lezo ikhathi lezo ihlahla zayidabuka bese seqhuma abantu phakathi, sikhafula abantu phakathi, kodwa kwangebona abantu abasesiqwini esinjengesithu, babe yilwane. Yebo, abantu la beqala khona baba, baqala abantu beyilwane, akufikanga abantu abanesiqu esinjengesithu, kodwa kwaqala abantu befika nje beyilwane ezihlukahlukene emhlabeni. Kwafika abantu abama Homo sapiens, okwabantu abafana nezimfene, abantu ababe ama aliens, abantu ababe yilwane ezihlukahlukene, uthole ukuthi mhlawumbe umuntu kodwa futhi at the same time uxamu, yabo, kwabantu nje abayilwane ezihlukahlukene. Yebo. Mhlawumbe masihlabela phambili, mfokaduma, ngifisa ukuthi sithinte le ndaba yemap namhlanje, ukuthi ithini indaba yemap yase-Afrika. Baba Mabhodla, uma sikhuluma ngemap, ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokho ukuthi uma umlungu ezocolonize, akakuniki into eyiqiniso. Yonke into akunikeza yona isuke yakhiwe, yeyiba masiphosisi, yayikube yifake. Ah, so imap abasinikeze yona ayona original, iyifake, ngakubeka nje kanjalo. Ngoba isifundiso ukuthi thina sise south, kanti ngokweqiniso thina sise north, asikho south. Sena. Yebo, sise north thina. Siphezulu, asikho phansi, njengoba bona besifundisa ukuthi siphansi. Indaba ke iqala phi ke baba? Ngoba omunye uzoyibuza ukuthi why behlanazela ama direction. Iqala la ekufikeni kwabantu, ukuthi abantu bafika nini, kanjani, ngoba bona bebewufihlile umlando ngithi ekuthenini abantu bayimvelo, baqhamuka emanzini, bese besakhela istory phela bona sabe siqhamuke eEurope, ukuthi abantu bafika kanjani. So yonke into abayenzayo ke manje kufanele ivune bona, njengoba bona benza sengathi abantu baqala kulolu hlangothi olungalena ngalena, bekhomba ku-Egypt, kanti besingenawo amabhoda la emhlabeni, iAfrika beyiyodwa. So masikhuluma ngeAfrika nje, Sikhuluma ngezwe elilodwa elingenamabhoda. So iEgypt yayikade iqala ngala ngakuthina. Njengoba sengishilo ukuthi thina siphezulu, iEgypt iqala ngala. Ngoba siphezulu thina, sifakazelwa yini? Sifakazelwa ile civilization ebizwa ngokuthiwa iAdams calendar. Oh yeah. Nakhona futhi kudlalwa ngathi akusiyi Adams calendar. Babentshontsha umlando, njengoba sengishilo, bona bese besinike umlando lo wabo ukuthi phela uAdam umuntu oqala umlungu, kanti abantu bayimvelo futhi kwakwabantu abamnyama. Abantu abamnyama baphile billion years ago. Abelungu bafike ngo 5000 years ago, ingane zayizolo. Nakhona kunomlando wakhona ukuthi bafika kanjani, kodwa ngifuni sonke lapho ngelinye ilanga. Yebo, so bese benzela bona ke ekutheni lo mlando uvune bona. So bona bayayithatha ke lento bathi iAdams calendar, kanti inzalo yelanga, not Adams calendar, inzalo yelanga, the birth of the sun. Njengoba uyakuzwe nathi kuthiwa sinzalo yelanga, noma bebingelelana abantu ngesintu, bantwana belanga, sinzalo yelanga. So leya civilization iyi-foundation yomhlaba lebizwa ngokuthiwa i-Adams calendar, inzalo yelanga. Yebo, iyi-foundation yomhlaba. Uma uzokwakha indlu udingani? I-foundation. Bese sekuzoba ke nayo futhi la civilization leyana iyi-foundation yomhlaba. Uma uyibhekisisa kahle, kunamatshe laphana aqondene nama stars. Kune civilization la eqondene ilena elapha inzalo yelanga, imonomatapa, naleya lapha ipyramid lapha yana eGiza, kule ndawo esibizwa ngeGibhithe manje. Yebo, so yonke lo mlando leni sinawo ngala, ngoba kukhona ngisho umuya lapha eCape Town, kukhona ngisho nala ekukhona khona amathambo ama Homo sapiens e museum elana eCape Town, ayikude akhona, okukhombisa ukuthi impilo yaqala ngalana eSouthern Africa, hayi ukuthi impilo yaqala la beyikhomba khona, nakhona beveza uAdam noEva. So ubugebengu abakwenzile ukuze silahleke lo mlando wethu ukuthi bethathe le civilization ebizwa ukuthi inzalo yelanga bese beyibiza ngeAdams calendar. Ngoba phela njengoba bethi Adam, uAdam angenomuntu oqala, bakhombisa ukuthi la kwaqala khona impilo, okusho ukuthi impilo yaqala ke eSouth Africa, ngoba le civilization ila eSouth Africa. So umhlaba, baba, waqala eSouth Africa. Uma ujula ngokomlando ufika ukuthole lokho ukuthi umhlaba waqala from South Africa to Ethiopia. Ngangokuthi abantu okuyibona abakha le civilization le abathi namhlanje umhlaba waqala ngayo lapha eEgypt nalapha ko North East Africa, lapha kwaIsrael, abantu ababesuka la eEthiopia, babephila labo bantu la ngaphansi komfula iNile River. Yes, yiba abanyuka basakazeka bayokwakha ini? iEgypt le lapha phezulu manje. Abantu ababodwa futhi abaphinde basakazeka bayokwakha iEurope, ngoba ngisho iEurope le bekunabantu abamnyama emhlabeni, bengekho umlungu. Ama-China okuqala bekade emnyama. Ama-China. Yebo. Ah, uma bengangikholwa abantu bangangena ku Google bebheke black Chinese, ufike uwathole lawo ma-China, atholakala, sikhona izithombe zawo. iChina nje, ama-China aqhamuka lana eAfrika. Yebo, aqhamuka kule civilization lo lombuso owaphuma lapha eEgypt wasakazeka iAsia nase-Europe. Even nase-Europe futhi kwakade kukhona abantu abamnyama. IAmerica nje bekade iphethwe abantu abamnyama, umlungu engakafiki. America. Lo America ibiphethwe abantu abamnyama. Kunabantu bomdabu ababizwa ngokuthiwa ama-Native Americans, ilaba abahlezi beveza behamba ngamahashi, bathanda ukumemeza, bagqoka nezinto zesintu, ubuhlalu. Yes, ama-Native Americans. Yebo, ibona bokuqala nqa bomdabu. Umuntu babhekisisa kahle, ba dark skin. Ba-dark skin. Yebo, akubona belungu, yebo. Bese sesisoba nabantu base-Australia bebemnyama, abantu bomdabu. Zonke lezi zinto uma bengayikhola abantu abayisearch, ziyatholakala ko-Google, noma ngabe yiphi, ngisho incwadi zikhona. E-Australia nje bekukhona abantu abamnyama, basakhona namanje. Ngoba abantu mhlazane bakheka, baba, njengoba sesishilo sathi abantu baqhamuka laphayana emanzini, baqhamuka sebeyilwane ey'hlukahlukene. Bathe uma besuka kule process yokuba yilwane base sebengenela ke sebeba yini? Sebeba abantu-ke manje. Omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi pho njengoba babeyilane baba kanjani abantu? Omunye umbuzo obalulekile loyo umuntu ozoyibuza wona. No, ngale nkathi abantu bedaleka beqala lana eSouth Africa, labo bantu labo babeyilwane up until kwehla imimoya ebizwa ngokuthiwa ama-Anunnaki, kodwa mina ngiyaye ngivame ukusebenzisa kakhulu ngithi imoya yaphezulu, ngoba imoya yomkhathi. Yes, kwehla leyo moya ke, leyo iyona eyafika la emhlabeni, ngoba la emhlabeni, lo mhlaba esikuwona uyi-motherland. Motherland. Umhlaba lo nganye lo muntu wesifazane. Kuchaza ukuthini lokho baba makuthiwa umhlaba uyi-motherland? Uma kukhulunywa ngomuntu wesifazane kukhulunywa nge-feminine, sikhuluma ngamanzi. Makuthiwa abantu baqhamuka emanzini, even umuntu wesifazane urepresenta ini? Urepresenta i-feminine energy, amanzi. Yingakho ngisho isibelethweni uma kuwukuthi kuzokwakhe kumntwana, qale emanzini kuqala. Aqale laphayana, eba unoshobishobi, kuzeke lama process wonke abantu bayawazi, kodwa nje uqala nje emanzini umntwana, yabo, ngoba amanzi ayisisekelo somuntu, ayinzala abantu amanzi. Yebo, sona ke njengoba amanzi represent umuntu wesifazane, nomhlaba futhi nawo urepresent umuntu wesifazane futhi. Ngiyaye ngikhulume ngoMother Gaia, umama womhlaba, umuntu wesifazane loyo. Mother Gaia. Yebo. Amanzi onomkhubulwane, umuntu wesifazane loyo. Yebo, sona ke lokho kuyakunikwa ukuthi la emhlabeni kwakade kukhona abantu besifazane bodwa. Uyayibona ke inkinga la ikhona, bathini owabo umlando? Kwakade kwafika indoda kuqala. Kodwa lo wethu uthina umlando wangampela uyakuphika lokho, uthi kwafika abantu besifazane kuqala la emhlabeni, ngoba lena i-motherland, beqhamuka emanzini, a represent umuntu wesifazane, i-feminine energy. Yebo, baba khona la phansi emhlabeni o represent umuntu wesifazane nawo futhi, yes, up until ke kwehla lemoya yama Anunnaki eqhamuka phezulu, then yayisisifika lana, kwase kuba khona ukuhlangana ke kwemoya, then kwase sekuqala thina ke thina. So thina siyinzalo yani? Siyinzalo yemoya yaphansi neyaphezulu. Yebo, i-feminine and masculine energy. Mina ngeke ngithanda ukusebenzisa kakhulu lento ama energy. Abanye kodwa bathini? Ama Anunnaki. Yebo, ngoba umoya waphezulu okuyi masculine energy yona irepresentwa yini? Irepresentwa umkhathi lapha, ilanga. Yebo, i-feminine amanzi, bese sekuzoba ke umhlaba. So okusho ukuthi umhlaba ke kwakuphila abantu besifazane, bona abantu bokuqala kwakuwabantu besifazane la emhlabeni. Beqhamuka kephi? Olwandle nasemfuleni. Beqhamuka emanzini nasezihlahleni, njengoba sengichazile, kuwabantu besifazane bodwa. Okusho ukuthi kumhlaba wonke, njengoba sengichazile ukuthi emva kwaloko futhi umhlaba bowukade ungala from South Africa to Ethiopia. Kwasuka labantu laba baya kephi? Base beya laphayana e-Egypt, basakazeka futhi ko-Egypt, basuka lapha futhi basakazeka i-Europe yonke, ngoba sengishilo ngathi ama-China ademnyama, abantu base-Europe laphayana ngifa baso-German, koba i-Europe beyade kukhona abantu abamnyama ke bodwa ke. So ichaza ngelinye ilanga mhlambe eyabelungu, ngoba uzobuza umbuzo awomunye ukuthi baqhamuka pha abelungu, pho bafika kanjani, yini sekukhona abelungu manje? Omunye umlando futhi loyo ojulile. Mfokaduma, siyathokoza mfowethu ukuthi usithathe usibeke esithombeni mfowethu ngendaba ye map yethu yase-Afrika, because sibaningi sidukile, sazi ukuthi imap ekuyiyona yona ile eyaqhamuka nabakama ngezandla, kodwa namhlanje sesiqala ukuqonda ke manje, sazi, ngicabanga nomlaleli wayo le podcast usezoqonda ukuthi ithini indaba yemap, ngoba all along besazi ukuthi thina sise south. Mase usuqala ukukhombisa ukuthi kahle kahle sonke sise north, yabona. So lokho ke kuzokwenza ukuthi sivuleke nathi manje la kade sivaleke khona enkungwini yethu, ngoba zonke izinto esikhulele phambi kwazo sikhule sifidwa zona. Bake babuza ke abanye abalandeli la, nganginonkululeko, kodwa ke ngoba ngiyabona ukuthi ulwazi lenu luhambe lihambe nawe, uyazi ngendlela ema ngilalela ama video akho lapha ku TikTok, ngendlela okuchaze ngayo indaba ye-ice wall, sengithi ke ngikubambele ekhoneni namhlanje, engakafiki nayo unkululeko uyochaza ngendlela yakhe ukuthi ithini indaba ye-ice wall. Baningi ababuzayo ukuthi why yagadwa kangaka, kukhonani ngale kwe-ice wall? Baba Mabhodla nababukeli, walithinta udaba olujulile. Khuluma indaba ye-ice wall. Inkinga ke la ikhona ayiqali nge-ice wall, iqala ngomhlaba, ukuthi wona umhlaba umi kanjani, ngoba abanye bathi uyindingilizi, abanye bathi uflat. Kuvela izinto ezihlukahlukene, kufanele siqale lapha indaba, siqale nje impandeni. Masikhuluma ngomhlaba baba, njengoba sengishilo ngathi umlungu akakunika iqiniso, umhlaba ulona ibhola. Umhlaba uflat, sonke sila phansi emhlabeni. Yebo, yabona emva kwe-ice wall yeminye imihlaba. Oh yeah. Lemhlaba bona bayikhomba phezulu bethi umhlaba uyibhola, ila phansi, sila phansi sonke. Eplatini. Yebo, la eplatini sonke. Ngale kwe-ice wall kuneminye imihlaba eminingi kakhulu, thina sisesenta. So laba bathi umhlaba uyibhola uyaphenduka, shoot amampunga. No, lutho. Umhlaba uflat, silana phansi nje ngale kwe-ice wall kuneminye imihlaba eminingi kakhulu. Lento lena imi kanjena baba. Masikhuluma ngomkhathi, sikhuluma ngamazwe asey'nkanyezini. Oh. Iy'nkanyezi lapha namazwe kufana nokuthi amazwe. Njengoba umlando wethu uyakusithatha uyosiphosa kephi, uyosiphosa lapha emkhathini. Yebo, njengoba ngishilo futhi ngathi kwaqhamuka imimoya yaphezulu neyaphansi. Leyo moya iqhamuka kuma stars. Amanye amazwe la. Amanye amazwe. Ubuka ama stars phezulu, ijule kakhulu indaba yama stars. Ngoba lapha kunamazwe. Yebo. So uma usuke ubuka ama stars nje phezulu ubona amazwe, kunamazwe lapha deep lapha ekujuleni komkhathi. Yes. Then ke bese uyabuya uzongena la phansi kuthini. Omunye umhlaba futhi lo obonayo la. Neminye futhi imihlaba eminingi ngale kwe-ice wall. Bese siza ngaphansi. Nakhona futhi kusayimihlaba eminye futhi. Le mhlaba baba ngikhulumi ngento engithi inzwabethi, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Njengoba ngishilo ngathi uNkulunkulu ngisayingane ubenginike leso siphiwo so ukuthi ngiye ngizibone ngingaphansi komhlaba ngiphila khona. Ngaphansi kuyaphila baba, kunamazwe amahle futhi kakhulu a-civilized ngalendlela. Ngangokuthi izinto zakhona lapha ngaphansi baba, umfula yalapha yana, o round bakhona, ungaze ububuka kanjena ungafisa ungavuki. Kuhle ngalendlela xa kukwenza. Njengoba usuke ubona lezi zinto zoma 3D. Kuhle lapha ngaphansi baba kakhulu. So la mhlaba ngiphilile kuyona kakhulu. Bese sekuzoba nangala ngaphandle futhi njengoba ngisho ukuthi bengiyake ngingene entweni engathi yilento lena iwujeri ewumnyango bese ngiphumela kwamanye amazwe. Nakhona futhi ngalana emaceleni kwethu kunamazwe amaningi kakhulu sizwe sakithi esinawo la esiphila nawo la emhlabeni njengoba sikhona nathi. Yes. Ukuthi ke begade ayiso laphana yingoba bayazi ukuthi thina basithathe basibeka ejele ngokolwazi, basicolonize umqondo. Thina sifana nabantu abahlele ejele ngoba sinikwanga iqiniso. Sazi ukuthi umhlaba uflat. Sazi ukuthi njalo umhlaba uyindingilizi. Kanti umhlaba unjani? Uflat. Amazwe bawakhomba phezulu. Kanti sila phansi sonke. Yebo, sila. Ukuthi uma ufuna ukungena uphumele komunye umhlaba kunama gate khona la. Yebo, kunama gate khona la. And kunento abantu abangayazi. Ukuthi kule mhlaba le eminye kuphilani. Omunye uzoyibuza lokho ukuthi kuyini ephilayo. Ngaba abantu abafana nathi. Ngoba umhlaba senguqalile ngasho ngathi umhlaba waqala ngabantu ababeyilwane. Abantu bebengebona abantu njengoba sengichazile umlando ukuthi bebeneziqu zezilwane. Kunamazwe ke okuphila lezo zilwane zonke ezizaba khona emhlabeni. Kunabantu baba beyibaba amahashi. Umuntu kodwa uyihashi. Izwe labo kuyiphilela bona. Yes. Bese sekuzoba abantu abama alien. Kunamazwe wabo kuyiphilela bona. Ama reptilian kuyiphilela bona. Kunamazwe ahlukahlukene nabantu abahlukahlukene. Kwenye inkathi kuphila ama aliens uthola ukuthi ayafana nathi. Kodwa umehluko uthole ukuthi mncane kodwa bama aliens bona. So lapha emva kwe-ice wall kuphila idalo eziningi ezihlukahlukene. Nayo ke ingozi la ikhona, imibuso eyu2 emhlabeni. Umkhono emkhathini ngiqale khona. Kunombuso wobumnyama nokukhanya. Nalapha yana futhi le emhlabeni la sikhona imibuso omibili. Kukhona eyobumnyama neyokukhanya. Phansi komhlaba kukhona obumnyama nokukhanya. Sona ke njengoba befihla kanje indaba yokuthi singazazi lezi imfihlo, ingoba bayazi ukuthi thina basidayisa lesizwe lesi ama Europeans basidayisele embusweni wobumnyama. Njengoba siphethwe isystem, siphethwe isystem yobumnyama. Lezi idalwe iphethe umhlaba baba, ezinye iziningi siqhamuka kwamanye amazwe. Ngangokuthi uma uzwe kuthiwa kunezifo ezizofika, izifo eziningi ayisekho ngokwenyama, zi spiritual. Bayahamba bayokhuluma nalezi zilwane eziphila ngale, bese sezeza kuze lana izilwane eziningi, then bese seyiqala seqala izifo. Ama brand amaningi akhona ngaye ngezwa elithinta umfowethu loyo nto lena ekhuluma ngama brand ukuthi ama brand kunokungcola okwenziwayo, ama systems omhlaba. Yebo, uqinisile. O operator balezo zinto ilezi idalwa lezi eziphilayo ngale eziqhamuka lapha emva koma ice wall. Yes, bona bayahamba bayokwenza idini nalezi idalwa zobumnyama bese bephatha isystem yomhlaba ngokumnyama. Kahle kahle basidayisa, besidayisa enhlanganweni yobumnyama. Yebo. Kodwa kusho ukuthi ke la emhlabeni kuphila inhlangano yobumnyama kuphela, uhlukene kabili umhlaba, umbuso wokukhanya nobumnyama. Kodwa bona ukuze bezosicolonize singawazi amaqiniso besibambe besivalele kahle ejele, abasifihlele ngomhlaba ukuthi umhlaba uoperate kanjani. Yebo. Awufihlo lo mlando ukuthi abantu bokuqala kwakuwabantu abamnyama, umhlaba woqala kukhona abantu besifazane, lo yade ngikuchaza ukuthi umhlaba oqala kanje. Abayifihla yonke-ke leyo nto manje. Bese bezoveza ke lokho kwabo ke manje ukuthi ibala elimhlophe, ibala elafika kuqala emhlabeni, Adam noEva wayemhlophe, yonke ke lento isishintshiwe manje, sebecindezela ibala elu original elimnyama. Baba, uma sekuthiwa sijule singakhohlisani manje, awukwazi ukuthi uthi kunomuntu uNkulunkulu ambumba ngomhlabathi bese eba umlungu. Masithatha umhlabathi suxova manje, liphi ibala eliphumayo? Oh yeah, elimnyama. Elimnyama. Yabo, so nazi izitori zabo, hamba hamba masujulile. Ubaphika ubone lento ayikho kahle kahle, izitori ezakhiwe lezi yababa engelona iqiniso. Bacindezela umlando weqiniso. So kufanele besibeke ejeleke ngoba umqondo uyingozi mncane, kodwa uyakwazi ukuthi umuntu akucolonize ngolwazi ongelona. Wena uzukholwa ukuthi ulwazi luyilona lapho usukuhlele ebumnyameni, usukuhlele ejele. So sibekwe ejeleke, ingakho imap kufanele ihlanazelwe. Ulwazi kufanele ihlanazelwe. Ingakho ufanele wakhelwe izikole uzofundisa lokho kwabo. Ingakho ungafanele wena ungazazi ubuwena unike okwabo ngoba bakubeka ejele, bacolonize ngokomqondo. Yabona uma usukhuluma kanje mfowethu, mhlasimpe I think nalaba abahlezi bene debate ngoba khona abaye bathi umhlaba uyibhola, baqhamuka abanye bathi umhlaba uflat njalo njalo. Sengiya ngokuqonda ke manje uma ukhuluma kanje ukuthi umhlaba uflat, because abantu abaningi bebenako lokho ukuthi hayi umhlaba hayi uyibhola. Bathi mangabe kuwukuthi uflat, pho ilanga lisithela kanjani? Yini ehambayo between umhlaba nelanga? Angani njengoba nje ngiphinde ngichaze baba, khona bezoyizwa kahle abantu. Sise ubusika ngala kuthina. Ngalena eEurope kuyini kusuke kuba khona kuba yihlobo kubona, siphambana kanjalo. Ilanga ke lisangala okwamanje ngoba bekusayihlobo. Njengoba kuqala ubusika kuthina, lizomuva liye kulolu hlangothi olungakubona. Hayi, siyabonga kakhulu mfoka Duma. Sibonge mfethu ukuthi usichazele, noma sazi ukuthi ke akuthina sonke sobona ngendlela efanayo, because bakhona abazoqhamuka kuma comment section nama debate, abanye bathi umhlaba uyibhola, abanye baqhamuke bathi umhlaba uflat. So kodwa ke sibonga lencazelo nje mfowethu osinikeza yona ukuthi sazi ukuthi cha, umhlaba lona why kuvinjwe laphana kwi-ice wall, why kube ney'nkinga ey'ngaka, othola ukuthi kunabantu nje abafuna ukubophela ukuthi ufuna ukusuka la uye komunye umhlaba njalo njalo. Masilokhu esiqhubekile lapha mfoka Duma, sifuna ungayishiyi ngaphandle le ndaba kaYeshua, because baningi abantu abaloke bebuza hlangana nalama comments kuma comment section bethi ithini indaba kaYeshua. Yes, ngiyazi abaningi bebeyibuza nakuNkululeko, kodwa uNkululeko naye uyofika ichaze ngendlela yakhe, but ngifisa ukuthi ngiyibuze ngoba wakwayithinta, ngibuka enye yamavidiyo akho. Ithini indaba kaYeshua? Ngakube kufanele yini simkhonze thina uYeshua, noma mhlasimpe uYeshua akanankinga wala eAfrika njengoba besha abanye? Mhlasimpe ithini indaba yethu noYeshua? Because badidekile abantu. Abanye bathi sikhonza uJesu onezinwele ezinde, onamehla blue, lo Jesu bathi uyiforeigner. Abanye basho njalo, bathi uyiforeigner lo Jesu loyo. Angiqale ngixwayise kuqala baba. Ngifisa ukuxwayisa abantu bakithi ngesiHebheru okokuqala. Baningi abantu abakhuluma ngoYeshua, Yahuwa, kuthiwa kwayinkathi kukhulunywe ngoNkulunkulu ngegama lesiHebheru. Ngicela ukuzoxwayisa abantu kakhulu, okokuqala ngifuna ukuvula ngakho nje ngesiHebheru. Uma sikhuluma ngesiHebheru, isiHebheru akulona ulimi laseAfrika okokuqala lokho. Yebo ke kube nenkolelo kubantu ekuthenini amaHebheru abantu abamnyama or uYeshua wayemnyama. Yebo kuyiqiniso lokho baba, yebo uYeshua umuntu omnyama owala eAfrika. Kwantshontshwa kakhulu imilando yakhe yayutwistwa yayiswe eEurope. Yebo, kodwa ngemhlazane sebakha uJesus Christ bantshontsha kakhulu izinto zaseKemet eEgypt, zo Heruna, o Asethe, o Black Madonna yaba uMaria, kwakhiwa kwantshontshwa nakhona. Kodwa nangalana kwaphinde kwazontshontshwa nemisebenzi kaYeshua. Yebo, ngiyakuvuma lokho. Nabantu futhi beBhayibheli kwantshontshwa imilando yethu yaseAfrika. Yingakho ngisho nawe mase kuthiwa hlala phansi ijula manje uyababuka abelungu, abelungu baqhamuke eEurope. Yes. Lapha yana eEurope babehlangana phi nokukholwa, ngoba ukukholwa kona eBhayibhelini kukuthintwa oEgypt. Yes. IEgypt eseAfrica eyayi-own abantu abamnyama. Ngoba phela lingekho iArab eEgypt. Yes. Kwakukhona abantu abamnyama, ofara abamnyama, amakhosi amnyama. Uma ngingakhosi bangaphosisi inkosi yokugcina kwakuyinkosi uKhufu yayimnyama mangaphosisi. Umnyama. Yabo, so Egypt ibuswe ofara abamnyama. Kwahamba kwahamba ke yacolonizwa amaGreek, amaRoma namaArab. So mayifika labantu bonke bafike bentshontsha imilando, bahambe nayo. Kwafika amaGreek nakhona afika colonizer ngenkolo ebizwa ngeCoptic Church. Kwafika abantu ababebizwa ngokuthiwa oTolemi, uAlexander. Yes. Banomgameko wabo ngenyaka siyongena egamekweni zabo nababazenze Egypt. Kwahamba kwahamba kwangena amaRoma. Nabo afika bacolonizer amaRoma ke ona kakhulu wona nkosi yami, ngoba imilando athi mayintshontsha eseyotwista lapha phesha bahamba iAfrica yonke kaMaroma, besuka ke eEurope beza la eAfrica eEgypt, bafike bebulala abantu amaRoma, bethuma amasosha. Umbuso wenza lokho okubizwa kuthiwa uConstantine. Yebo, uyena owakha zonke lezi zinto lezi, bayazazi abantu abazomlando kakhulu, inkomfa oCouncil of Nicaea. Yebo, zonke lezo inkomfa ba create uJesu. Jesu wa createwa, kodwa kwakuntshontshwa imilando yaseAfrika. Wathi uma amasosha eza la badla iEgypt yabuyela ngakubona. Kwashiswa ngisho nelibrary kaAlexandra eyayikhona, yashiswa, bantshontsha imilando yonke. Bathuma namasosha futhi laba basikhona ukuthi kunemilando khona, yantshontshwa yonke imilando yaseAfrika. La eSouth Africa yonke imilando kwavalwa ngezihlahla. Babazi kahleke ukuthi le Africa yonke into yaqala la, babefayile ukuthi kufe lokho emlandweni, kuvalwe ngezihlahla ke la eSouth Africa. Imibhalo yethu yayikade ikephi? Yayikade ilapha yana eQumha. Yesu bantshontsha imibhalo. Khumbula ukuthi okhokho bethu kwakuyingcitha buchopho zokubhala ngolimi lwethu lasendulo. Angikayishiyile esiHebheru, kuyofika kuyona. Ngolimi lwethu lasendulo olalibhalwa njengezinombolo. Thina eAfrika sinolimi olalibhalwa njengezinombolo. Asinasi isiHebheru. Lolo limi leli lona elahamba laba unozala wazo zonke ilimi zalana eAfrika. Yes. Kodwa masuhlehla ngomlando nakhona ufuka uthola ukuthi abantu abamnyama, njengoba ngishilo ngathi baqhamuka ezilwaneni, babekhona ekutelepathy. Kwahamba kwahamba kwangena leyo limo. Ngeke ngisagxila kakhulu ekuchazeni ukubulawa kolimi, ngoba kwagcina nje inomlando omude indaba yolimi, but ngizokhuluma ngolimi lwethu lokuqala oluyinombolo. Okhokho bethu yibo abaqala lento yokubhala, babebhala ematsheni. Even ne-art yibe bayiqala, babeqopha ematsheni. Namanje mangase uhambe uye ematsheni uzofika uthole i-art yamaKhoisana indala. Ngizama ukulungisa abantu masibatshena lezi zinto bathi namanga, yiphi imilando yeBhayibheli entshontsho eAfrika, babehlala ehlathini okhokho bengakwazi ukubhala ngoba bawazi umlando ukuthi abelungu basikhipha kwi-civilization. Ithina esaqala yonke into, even ukudokotela kwaqalwa le-Afrika. La iAfrika iyikhala odokotela, ithina esaqala ukulapha, babeyiphupha imithi beyenza. Ithina esaqala yonke civilization yomhlaba ekhona la. Ukubhala kwaqalwa yithina, sasinendlela yethu. Abelungu bafika neyabo bacima indlela esasibhala ngayo. Sasinolimi lethu, bafike bacima konke okwethu, basi-introduce okwabo. Basikhipha kwi-civilization yethu, then basebenza sengathi thina sasingazi lutho. Babhidliza nalesa sihlala khona futhi. Yebo, indawo zethu bayibhidliza, zisakhona ke kodwa ama building. Yebo, uyafika uwathola. But ke la ngikhona ngisolimini lesiHebheru ngoba ngifuna ukuqala khona, ngoba lo mlando ujulile. Ngiyabonga futhi ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukuthi lento lena ngiyichaze. So na ke isiHebheru ngalenkathi amaRoma engena laphayana eEgypt, ngoba kwakuhamba isikhathi kwangena amaRoma nabo bantshontsha imilando, yayiswa le Europe, kwaqoqwa yonke into, kwabulawa abantu, amasosha ehamba ebulala abantu iAfrica yonke yayisisiswa lapha, yaqalwa phansi ke sebe create incwadi abazocolonize ngalabantu. Bayibheli baba kuyona incwadi engcwele yaphefumulwa uNkulunkulu. Abantu ngiyafisa ukuthi bakwazi lokho, ngoba abantu bayeke bephikisana. IBhayibheli iyincwadi eyantshontshwa eAfrica, intshontshwa amaRoma yayiswe eEurope. IBhayibheli alihlanganisi lutho neEurope nomlungu. IBhayibheli bantshontsha imibhalo yaseAfrica, bayitwista, Bayithakatha. Yes, bayoyithakatha lapha eEurope, babuya badla iEgypt, kwangena amaRoma eEgypt, yabuyela ngakubona iGibhithe, badla iNorth East Africa, lelizwe libizwa ngokuthiwa manje uIsrael. Kwakuyi North East Africa, wangewona uIsrael empeni. State sakwa Israel bazakhela bo sona ngo1948. Into yayizolo leyo, ibasanda kusakha, bengekho istate saka Israel. Yonke lento esiyikhulunywa manje kuthiwa uIsrael izwe elingcwele, bazakhela lona leli lizwe, into engelona, kodwa bebefake imilando yakephi, yaseAfrika, sebeyikhipha. Yes, sebedle lamazwe lawa bawa owner. So umuntu umebuka manje ke Usebonani lapha e-Egypt kuhlala abelungu, angisesekukhona ama-Arab abelungu sekuxubene. Kodwa kwangena amaRoma colonizer antshontsha imilando. Kwahamba kwahamba amaRoma avukelwa ama-Arab. Waphela umbuso wabo kwangena ama-Arab ayintshontsha futhi lelizwe alidli Egypt. Nama namalento le nama-Arab ayafika e-Egypt. Aqhamuka phi ama-Arab wona e-Saudi Arabia? Abelungu baqhamuka e-Europe. Bobabili bayigebengu labantu. Badlile kodwa e-Egypt mase ngingathi izwe labo. Nathi siyakholwa ngoba nama statues akhona laphayana bawadubula ngithi amakhala uwabone vele engenamakhala. Yini baba wadubula amakhala umcabanga? Bafihla umlando, ikhala uyalibona leli ikhala lomuntu omnyama. Amakhala amaningi bawaqala kabusha. Ezinye iziteshuzi bayipenda kodwa kwakuyimlando yabantu abamnyama becima umlando. Yonke lemlando yeBhayibheli kwakuyimlando yaseAfrika yantshontshwa yiswe eEurope yaqalwa phansi. So iBhayibheli akuyona incwadi engcwele, incwadi yantshontshwa eAfrika yiswe eEurope. Saqhamuka yabo nje bahlonipha abelungu thina. Sihlonipha abantu abakude nokukholwa fike ngabe sihlonipha thina into zethu lezantshontshwa kuthina. Yebo ke kuwukuthi bacolonize lamazwe lawo. Ngale nkathi ke sebeqala lolu limi ke lolu ke sebe sebe sebesonta izinto. Siqala lapho ke isiHebheru. Beyisonta lesi. Ya, siqala lapho ke isiHebheru sebecindezela ulimi. Imibhalo yethu eyibhalwe ngathi thina sasibhalwe ngamabantu language, sibhala ngamabantu language. Kodwa kusuka kephi? Kusuka kulolu limi elalibhalwa njengezinombolo. Yes, ilona elazala amabantu language yonke lona. Beshawa yini na? Beshawa ukuthi njengoba imibhalo eseyingakubona akuvele emlandweni kube sengathi yimbhalo yabo leni. Umuntu obonayo ayisiHebheru sikhulunywa yini? Sikhulunywa abelungu. Uzoyitshela ukuthi amaHebheru kwakade kuwabelungu. Angithi isiHebheru uma ngihlebela abantu ngibatshena imfihlo sasusela kwiYiddish. Ulimi lolu lase Europe. Ko German kuba kwakuyidish. Lalamajuda namhlanje kuthiwa amajuda ongewona amajuda. Kwakuwulimi labo. Kwaqala lapho ke into yesiHebheru ke. Kwase sesifonywa lolu limi lolu lususela kwini kwiYiddish, isifana kalo seYiddish nokuhlanganisela iyolimi ngoba benzelani khona imilando izovuna bona kube singathi lento eyabo. Ngeke baliveze ulimi lase-Afrika, bazoliveza kanjani? Ngoba phela lizobambeka, ukubhala kufani, kubonakala hayi la. So bakufanele betwiste izinto, betwiste umlando. So isiHebheru siqale kanjalo ke. Ingakho ke ngixwayisa abantu ngithi abantu isiHebheru abanciphise kancane ngoba ngisho emoyeni asikho emoyeni baba. Ngiphilile phansi komhlaba. Ngiphilile endaweni eziningi emazweni amaningi. Asikho isiHebheru. Ukhona ulimi lakho lebele nalolu limi engilishoyo eluyinombolo kuphela emoyeni. Asikho isiHebheru. Iyona ke into eyangenza ukuthi ngicwaninge indaba yesiHebheru. Kwenzeka kanjani isiHebheru singahlangabezani naso emoyeni uma umuntu ephiwe ngoba umuntu uphumile kakhulu emzimbeni ephila njengoba sengikuchazile umlando wami ngisamncane. Yes. Pho kwenzeka kanjani singabibikho isiHebheru ngoba phela uma okhokho bethu babekhuluma isiHebheru kufanele ngabe emoyeni thina sasifica isiHebheru masikwamanye amazwe. Asikho why. So ngase ngifike ngithola ukuthi no into abayenza bazakhela ulimi labo lemhlabeni bacindezela olwethu oluyinombolo la twister lacinywe emlandweni then base beqala ke isiHebheru. So isiHebheru lulimi lokukhohliswa nolimi lenkohliso. Uma wena ubhizi ukhuluma ngoYeshua ukhuluma ngomuntu ongazi abekho. Hayi yena ngisho uYeshua. Oh yeah. Oh yena uYeshua. Umsindisi. Umsindisi. Yes, kusasithi umsindisi thina. uNkulunkulu akayena khona ngisazi noma uYahweh banja into ekanjalo kodwa usonini nanini. Sonini nanini. Sonini nanini. Yebo. Le ndlela yethu yaseAfrika iyona eyayiholi. Bacindezela okwethu bayokutwista. But ngenxa yokuthi abantu abazi balokhu bephakamisa ke lezi zinto zesiHebheru ngoba bona bayitshena ukuthi isiHebheru esiholi kanti no. So bengifuna ukulungisa negama futhi ano igama lakhe akusiwo uYeshua umsindisi. Umuntu omnyama owalana eAfrika wazalwa ngokwenyama hayi ngomoya. Wantshontshwa. Yes. Wayiswa phesheya. Wantshontshwa. Wayokhukha. Wakhukha waphenduka. Waphenduka. Bampheka. Wabuye seyiforeign. Wabuye seyiforeign la kuthina. Sekuthiwa umlungu. Nakhona futhi sebedestroye ngisho ivangeli lakhe. uYeshua wayezobuyisela abantu kuma laws of universe. Kwimvelo. Ubuntu, ukuyithanda, eminyama, wazalwa uma wakhe nobaba wakhe ebeshadile, akazalwa ngumoya. Yes. Yebo, wayeshadile nonkosikazi. Akazange azafela izono zabantu futhi. Wonke lo mlando umlando oqhamuke neagenda eseshintshiwe sewumlungu eseyiswe lapha eEurope. Kuphela wezofundisa. Wayezofundisa abantu. Wenzelani na? Kunento enithintile ejule kakhulu ngikhathi kade nino nomfowethu uDumo lwelanga. Ewakhuluma ngendaba yesibeletho somkhathi. Yes. Ukuthi lapha emkhathini umuntu uma ehamba kuno 3 days ayofika ahlale ngawo laphayana esibelethweni somkhathi. Yabona lolu daba alithintile. Uthinta udaba olujule kakhulu. Nami ngisazogcizelela kwi-account yami. But uYeshua ke nabaprofeti base-Afrika babezofundisa abantu ukuze uma befika kulowa 3 days bangabhajwa. Yingakho ebafundisa ukuthi banenhliziyo ezinhle. Yenza komunye okuhle into ungayenzi komunye umuntu ongeke uthande wena ukuthi yenziwe kuwena. Ngiyezwa impela thu Yeshua uyefundisa kakhulu ngalezi zinto zama frequencies nalento yengqondo ukuthi iphakade noNkulunkulu ingqondo yomuntu nalento yokuconnecta everything, ama energies, ama meditation. UJesu wefundisa lezi incwadi kuthiwa zaduka eBhayibhelini. Kuthiwa lezo incwadi lezo kwakususwa zona because zayizofundisa ngomuntu nengqondo yomuntu ukuthi isebenza kanjani noThixo neuniverse. Yebo, injalo impela. Wayefundisa ngama laws of Ma'at. Efunda ekutshena ukuthi uNkulunkulu uphila ngaphakathi kuwe. Kunokudla okufanele ungakudla, ukudla awudli noma yiphi inyama. Ekufundisa ukuthi i-diet yomuntu wayenzelani. Uma usuhamba emhlabeni kulo wa 3 days ulaphayana, utholakala inhliziyo yakho ilungile, udlule kulesa sigaba, ngoba abantu abaningi bafike babhajwe kulesa sigaba. Uye kwenye level. Uye kwenye level. Yes, wayithatha abantu kubayisa kwenye level. Yebo, ulungile, ulight, awuzondi yabo. Weshu balithatha ke abelungu baphendukezela. Yingakho bona sebesidestroya ke manje. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi basidestroy kanjani. Number 1, bathini? Akusaphilwa ngaphansi komthetho, kwafika yena uJesu, safike sagezwa ngegazi lakhe. Mase beyawuphendukezela ke manje umlando. Ngala ufundisa abantu badlule kulesa sigaba, kodwa bona sebethini? Akusaphilwa ngaphansi komthetho. Kodwa lo Jesu lo wangampela lo esithi umsindisi wayebuyisela abantu emthethweni kaMdali. Angani uyabona ke? Ngiyezwa, Yebo, mfowethu. Bathini bona? Akusaphilwa ngaphansi komthetho. Komthetho. Bakudayisa kahle kahle. Bakudayisa, Bakudayisela yes. komubi, yabo. Bakubopha. Awuboni kodwa wena. Kunjalo. Bakuhlukanisa noNkulunkulu. Yabo, yebo. So babuye futhi bathini? Hayi, mase usukhethe yena uJesu lo wabo, ususe ezulwini, sekwanele konke. Basidivide futhi, kanti lo ngalena yena ubeshumayela ngani? Ngama laws of universe. Eshumayezani ngobuntu, bambanani, thandana. Bona bayasidivide. Angani uyabona ukuthi lento ifavor bona manje. Bahlukanisa noNkulunkulu wethu. Bahlukanisa nobuntu, basidivide. Nemvelo. Ye, Konke. Nemvelo bahlukanisa. Yes. Uma sebebuya ngala bakufundisa elinye ivangeli, ngale kodwa ufika uthole ukuthi no, umsindisi wayefundisa elinye ivangeli. Angani uyabo? So indlela abasicolonize ngayo abelungu. Kahle kahle lo Jesu okuthiwa uJesus Christ siboshiwe ngalo, uyijele kubantu abamnyama. Ususile eqinisweni kaMdali ngoba ususe emthethweni kaNkuluNkulu. Kwathiwa sesigeze ngegazi lakhe, asisaphili ngaphansi komthetho. Ngicela ukubuza, ingane encane inaso isono? Ayinaso ngoba ayikoni. Ayikho. Esinjani esakhe singathethelwa ungakazalwa? Yeah. Esinjani esingathethelwa ungakazalwa? Asikho isono okungathethelwa sona ungakazalwa, but indlela esacolonizwa ngayo ukuze yonke into esizoyibona ngaleni ishelela iagenda yabo iphase. Ithini indaba yekhalenda, mfoka Duma? Ungakusithatha usibeke isithombeni. Ah, ngiyabonga baba. Hey, buzo ojulile uma ukhuluma ngekhalenda. Njengoba usubeke kwacaca ukuthi sicolonizwe ngakho konke. Imap, ikhalenda, inkolo esakhelwe yona akusiyona lesicabanga ukuthi iyona, izinto iphendulwe ka religious. uJesu uqobo. UJesu uqobo akusiyena. Ivangeli lakhe liyasusa kumdali nakwimvelo, basinika okwabo okuthandwa yibona. Because njengoba abantu abaningi bazokuthi i-God culture leqhamuke e-Europe, kanti i-Roman culture. Nekhalenda ke ihamba hamba iziye lapho ke kwi-Roman culture. Ngeke ukwazi ukuyihlukanisa ikhalenda ne-religious ngoba ama twins lawo. Basicolonize ngayo i-Gregorian calendar, akuyona yethu, eyase Europe. Yebo, ihamba nenkolo futhi nayo. Yebo, basicolonize ngayo, babulale eyethu yemvelo. Njengoba singabantu bemvelo, konke okwethu kuyimvelo. Njengoba usulinganisile ukuthi owethu unyaka uqala ngoSeptember. Why uqale ngoSeptember? Uze khona bezobona abantu ukuthi okwethu kuyimvelo. NgoSeptember ila kuqala khona izihlahla zibe kuhlaza. La kuqala khona ukumila yonke into, la kuqala khona ihlobo, yonke into iyaqhakaza. So ukuqala kwezinto sokuqala konyaka kuthini? Qala nje kwezitshalo kuyaqhakaza imbali, uyaqala kunyaka lapho ngokwemvelo, ngokusiminya sikaMdali. Yebo. So bona bakubulala ekutheni sikucelebrate ngoba kwakunomkhosi eyayenziwa owuthinta kakhulu inkosazana. Bakubulala konke okwethu, bazosinikeza eyabo ikhalenda. Le yabo ke ikhalenda owabunyaka uqala nini? NgoJanuary. Nakhona futhi akuyena ukuthi mhlawumbe sinikezwa into enhle, into edeep kakhulu. Mangase kuthiwe siyayichaza abantu bangakhala minyembezi, ngoba basinikeza ithixo. Ikhalenda labo lonke lakhiwe ngeziqubu zezithixo zabo namakhosi wabo ezazenzeka. Yebo, mangilinganisa njengoJanuary, uJanuary sikhuluma ngoJanus, isithixo sabo. Njengoba thina sisuke celebrate nje omhla ka1 December siqhumisa ocricket, ukuqhumisa ocricket kuhlukumeza imvelo okokuqala. Nezinja. Nezinja ziyabaleka, yonke into kuhlukumeza imvelo, kuba nomsindo. Kanti thina singabantu abazothile, kuba khona umsindo ke, kube khona neziphuzo, kuba khona nje okuningi okuphithiza emhlabeni okungahambisani nemvelo yethu okwafika so colonize ngakho kwabulala isizwe. So bayazi bona ukuthi basuke befida miphi imimoya, ngoba sengishilo eqala ngathi lesizwe siyahamba sekulezi idalwa zobumnyama ezingale, bese ibuya nezinto ezingalunganga kuthina, siyicelebrate singazi thina. Ngisho imikhiqizo le, iphuzo, kuningi abakubuyena okuqhamuka embusweni wobumnyama. So umhla ka1 December usuku olaliphusha iagenda yobumnyama, angikuveze lokho. Usuku olubi kakhulu okungafanele ngabe siyacelebrate thina, sicoloniziwe ngalo. Owethu unyaka uqala ngoSeptember, ualigned kakhulu nemvelo. Sibuye futhi sizongena ezinyangeni, njengoba sengishilo ukuthi uJanuary isithixo sabo uJanus, uFebruary isithixo sabo uFebra, uMarch uMayas, uApril uAphrodite, uMay uMaya, uJune uJunio. Bese kuyaqalwa ke ngena kuJuly, sebeqala bafakani amakhosi abo, hayi aseAfrika njalo, aseEurope. uJune uJulius Caesar, njengoba khulunywa ngombuso waseRome okuthiwa uJulius Caesar, yena lasuselwa lapho ke uJuly. uJune uJunio isithixo sabo, then iqala la kuJuly sekuJulius Caesar. uAugust uAugustus, umbuso waseRome futhi, hayi waseAfrika. Akuwona inkosi, inkosi eyayiphethe eRome, baphethe ngehluku labantu engikhuluma ngabo umhlaba. Augustus. Bese beyabuya ke benza njani? Beyabala, basiphambanisela futhi nakhona ekubaleni ngokwabo bona, basifundisa ekuthenini uDecember uyinyanga ka12. Angithi inyanga zu12, akulona iqiniso. Musu usuyabheka ngokokubala ngokwesiLatin ukuze ubone ukuthi indaba yolimi baluleke kangakanani. Basiphambaniselile futhi, ngoba ngokwesiLatin uma sikhuluma ngoDes means 10, masikhuluma ngo-Oct uhlehla njalo uza ko-Nov, uNov laphayana uchaza u9, u-Oct u8, uSept u7. Shuthi siqala thina kuSeptember, siphanjaniseliwe thina, sazi ukuthi uDesi inyanga ka12. Yabo, siphanjanisele kanjani? Basiphambanisele, baze basiphambanisela ngisho inyanga. So ikhalenda yonke ingcole kakhulu kuthina, ayifaki into zethu, amakhosi wethu, ithinta izithixo zabo, inemikhosi yabo engalungile. Lokho kwethu kwemvelo thina sasinani? Sinonhlolanja, sino sino sinontulikazi, sibuka imvelo. Kwakunomoya kakhulu uJuly, kuthiwa untulikazi, sibukani imvelo. Omasingana, onhlolanja. Yebo, unhlolanja, ila kuqala khona izilandelana izinto. Yebo, uyangithi uyabo. So okwethu kuyimvelo, bona bakubulala konke okuholi okwethu, basinikeza izithixo zabo nemikhosi yabo futhi engekho right, engcolile. Angikubeke lokho, njengoba sengize ngakhuluma nangenkolo ukuthi inkolo yakhela isisekelweni sobumnyama. Inkolo ihamba nesithwalo esideep kakhulu engathanda ukungena kusona, ngangokuthi nemikhosi esigcina eminingi izinto ezithinta isithwalo, kodwa bayicashisa ngani? NgoJesu le ade sikhuluma ngayo. Bacashise izinto ezideep kakhulu ezobumnyama engesikwazi ukuyichaza lana, njengama Easter. Ama Easter ahlanganisa lutho nenkolo noJesu neBhayibheli. Ama Easter usiko mpilo laseRome. Hayi ukuthi kuhlangana nenkolo, njengoba uyakubone namhlanje thina sithi hayi iphasika, siyahamba siyodumisa uJesu. No, ama Easter ahlanganisa lutho nokufa nokubethela kaje, izinto ezakhiwa zonke lezo, kodwa bona baphusha iagenda yani? Yobumnyama. Kodwa manje lento bese beyenza ibe yinhle, beyikhave ngobani? Bayikhave ngoJesu, bakhohlise ngoJesu, bayikhave ngayo. Ukuze uyibone lento ukuthi ijule kangakanani, kuyake kukhulunywe ngani ngo Good Friday. Kodwa manje at the same time kuphuma umphefumulo womuntu. Yiluphi usuku oluhle kanjani kuphuma umphefumulo womunye umuntu? Izona zonke izinto ofanele uyijulele uyibuke lapho ukuthi luhle kanjani usuku wokuthi kuphuma umphefumulo womunye umuntu. So ziningi izinto oyibonayo nawe mase kuthiwa uyijula, hlala phansi ujule uyibuza imibuzo, kuningi ongakukhipha. Ngoba uma udlula futhi uya kumhla ka25 December, nakhona futhi kusawugula okufanayo. Abanye abantu bazo ukuthi kwakuzala uJesu. Okungelona futhi iqiniso, ngoba akukho ngisho eBhayibhelini. Lezi zinto engikhuluma ngazo azikho ngisho eBhayibhelini. Ama Easter awekho eBhayibhelini. Umhla 25 December awukho ngisho kwakhona eBhayibhelini. Kodwa thina sazi ukuthi sisenza imikhosi kabani? KaJesu ngomhla ngama Easter nangomhla ka25 December. Omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi ngomhla ka25 December kusuke kwenzakalani? Roman Saturnalia, bese sekuzoba futhi imikhosi eminingi ehlukahlukene yonke yobumnyama. IRoman Saturnalia kwakwenziwani? Babephuza kakhulu, bephana izifo izipho, behamba nqunu emgaqweni begaxana. Kwakuwusuku nje la kuwusuku lokujabula lokungcola futhi. Yes, ibizwa ngokuthiwa lolu suku iRoman Saturnalia. Lento ibonayo ibuyisiwe ngobumnyama futhi eyenzeke einganeni zethu. Njengoba uyakubone makumhla 25 December zenza le ngcolo kwakwenziwa lapha eRome, uyifice emgaqweni isigaxene, zenza lento eyenziwa lapha eyokungcola eyenziwa lapha eRome. Kuphuze kwazi kwaphuza ngisho ingane no 13 years, 7 years, o 10 years. Uyabona nje uhamba emgaqweni uyabona zenza exactly le nto eyayenzeka lapha eRome ebizwa ngokuthiwa iRoman Saturnalia. Abantu bahamba bayoyicwaninga boyibuka ukuthi yini. Kwenye inkathi benze eminye imikhosi yobumnyama, miningi imikhosi yobumnyama, kodwa ngizohloniphisa ngeRoman Saturnalia kuphela ngoba ngifuna ukuyiveza. Kodwa miningi imikhosi ethinta igazi eyayenziwa ngomhla 25 December. So usuku lama rituals abo. Empeleni lezi insuku sezizonke kufike kube umhla 25 December, bese sekuzoba umhla ka1 January, bese sekuzoba ama Easter no Valentine, futhi kusawumkhosi wegazi wobumnyama loyo, yabo. So ezinye izinto eziningi sinikeza izinto zobumnyama, kodwa sase seyikhathwa ngento enhla. Thina sikwazi lokho, sitshengisa into enhle kanti ngemuva bafihle into yobumnyama. Kodwa ngifuna ukungena ezintweni zobumnyama, bengihloniphisa kuningi esingakuveza, but bazokuzobe suke kube kuvele kabi, kube sengathi mhlawumbe siya undermine. Seku right mangishilo nje ngathi imikhosi yobumnyama, then bese ngiveza lokho okunormal okuhlezi abantu bekubona kwenzeka. Yes, bahamba abantu bayobheka iRoman Saturnalia, bazofike beyibone bese bebuka lento eRoman Saturnalia ukuthi akuyona yini lento esigcinwa ingane zethu manje, ukuhamba emgaqweni siphuzile igaxene zenza umsindo, lento eyenzeka lapha eRome yokungcola. Nakhona babeyenza futhi bondla isithixo sabo sobumnyama, ngoba futhi kuyimikhosi yegazi. Kodwa ngicela ukuyibamba lapha ngoba ngifuni ukuya deep kakhulu ngalento. So ikhalenda lisibulele kakhulu, babulele yonke into yethu yemvelo ngalana. Umkhosi wethu kamawethu wabazali bethu asiwenzi, kodwa le nto zabo siyazenza ngoba sazi ukuthi soyezulwini ngazo, ziyingcwele ezinoNkulunkulu, kanti izinto zobumnyama. Lokho kwethu kwemvelo asikwenzi, lokho okuyikona ngempela okuholiko okuthintani umdala, okuthinta imvelo asikwenzi. So mina ukululeka kwami ukuthi abantu siyabacela bebuyele ekakhulukazi emkhosini wangoSeptember kama unomkhubulane, ngoba ubhekile umkhosi wabo, ngoba sonke njengoba sila emhlabeni siqhama kumuntu wesifazane uma wethu nendlovukazi futhi abazali bethu lezo, kodwa asibenzeli lutho, asibenzeli ngisho insimu, asibenzeli lutho. Ngoba babekwa njengabantu abamadimoni. Ngoba babekwa njengabantu amadimoni, inkolo okuyibona abantu abafike nobudimoni, into ye nature bona bathini zobudimoni abayificala zizenza ezithinta nature zamadimoni. So mina ingegqugquzelayo kubantu ukubuyela ey'ntweni zasendulo ezazenziwe e-Afrika, ngoba izona eziwu-original, izona eziyiqiniso, ngoba ziphethe nemvelaphi yethu nokuqala kwethu phela. Yingakho baba bawuguqula ngisho umlando weBhayibheli, bathi saqhamuka endodeni yomlungu, ngoba babefuna ukudestroya yonke into yomuntu omnyama, kungaveli ukuthi uyena umuntu oqala emhlabeni, kungaveli ukuthi umuntu uyimvelo, akuvele ukuthi wakhiwa indoda yomlungu eyabumba abantu, yabaphefumulela nemvelo futhi yabunjwa iyona, yabumba yonke. Angani mawusubuka uzobona umlungu, okusho ukuthi wena njena into awuyilutho wena, ngoba manje uNkulunkulu umlungu, uJesu umlungu, wena and babetshenwa kahle ogogo bethu. Kuze kuvezwe izithombe zaSathane uthi umuntu omnyama uSathane. Ehhe wena nusa yonke into zenu namabhishu ubusathane noSathane bona bawoNkulunkulu betwistani umlando ukubulala mentally. So zonke lezo zinto izona zinto lezo ezisidestroyile. Sayibeka yona ekhanda ukuthi hayi yona iyona, kanti manje bayasibulala, sibambele entweni engekho. Lokho efike ngabe kuyikona sihamba nako ikona esichitha sithi kubudimoni anganyawo. Ingakho ke sesigqugquzela abantu ababuyele ezintweni zasendulo, yizona ezazi right, lezi ezafika zazo destroy isizwe sesifaka nje, ingoba balimaza yonke into yethu besebenzisani iBhayibheli. iBhayibheli ke angifuni ukugxeka kakhulu ngoba sengishilo ngathi la ntshontshwe eAfrika balise eEurope. Yebo kukhona okuncane okuyiqiniso, kodwa kwathist okuningi and kuneyinganekwane eziningi abayifaka. Yabo njengoba sengikhuluma ngalokhu kaNkuluNkulu, mase sekuthiwa jula, kahlaleni phansi ke singakhohlisani manje, jula ngempela. Uma ucabanga kahle, ukhona umuntu emhlabeni owabona uNkulunkulu ngamehlo? Kodwa manje iBhayibheli lona lisho kahle ukuthi ungayizenzeli izithombe eziwumfanekiso wasezulwini. Basenza kanjani isithombe sendoda ehlezi sivezela yona ehlala ewumlungu ebumba abantu? Uyiveza kanjani? Kona ke umcashela kanjani uNkulunkulu, njengoba phela lesa story sabo bathini bona uAdam noEva bacashela uNkulunkulu, wazi wambuza wathi Adam ukuphi na, ngoba engamboni uNkulunkulu. Thina sazi eAfrika ukuthi umoya, ukubona noma ukephi, kuyimanje ukhona njengoba silana, yabo, akwazi ukumbalekela, yabo. So izonke lezo zinto ziveza ukuthi sibekwe kanjani ey'nganekwaneni, yabo, basibeke kanjani ezinganekwaneni. Ey'nganekwaneni. Yebo, so lento lena ijule kakhulu baba, ijule kakhulu, but siyazama njengoba ubona lokhu siyihlahla kancane kancane, mhlambe bakhona abayoba nenhlanhla beyibone lento esichazayo, ngoba uma uchaza izinto ezikanje abantu baba sensitive kakhulu, abaye kube singathi uyagxeka. So bengifuna nje ukunaba ngoba nesithelo esiphakathi nendawo nenyoka enye inkinga. Ngelilanga sochaza indaba yenyoka ukuthi abantu bahlobana kanjani nenyoka. Yini abelungu bayenza inyoka yaba ubudimoni, ekubeni iAfrika, eAfrika inyoka eyirepresenta ihealing newisdom? Bona basifundisa ukuthi inyoka iyidimoni, ishaye. Bese ngiyakubuza ukuthi kungani bengayishayi inyoka abelungu? Khona umuntu okwabona umlungu eshaya inyoka? Yini lelwane beyigcina safety bona, kodwa wena kuthiwa ishaye iyidimoni? Yo. Zonke lezo zinto izinto ezihamba neagenda, ngoba balisebenzisela iBhayibheli ukuzodestroya thina. Nale story sabo ke senyoka, sonke lezi story baba azilona iqiniso, zakhiwa, kodwa babentshontsha imilando yethu yale Afrika, yayoguqula, yaqalwa kabusha, yadestroya, yatwistwa, bazakheli basakhela istory ezingakazi zaba khona ezinganekwane. Uzosidukisa. Ukuzosidukisa. Sayishaya ke inyoka ngoba iBhayibheli isifundisa ukuthi kwathi uzoshaya isithelo, nawe kufanele uyishaye idemoni inyoka. Yadla isithelo isiphakathi nendawo, yabo, okwakhulunywa lesa story sabo lesi esayi esaphikisana namanje, kwakuyisiphi leso sithelo? Abanye bathi iapple, abanye bathi hayi kwangelona iapple, kwakuhokunye kwakhulunywa, yabo nje kusayi story singahlangani ngoba sibekwe kwi-illusion. Siyathokoza kakhulu. Ey, wageqa amagula mnewethu, because ayisiyabona impela mfethu, izinto zonakele phansi komthunzi welanga. Abantu badukile mawusukhuluma ngethixo ukuthi zayibekelwe kona ukuthi zizosithelela ngalomoya, ukuthi njengoba sibona intsha namhlanje ibhizi emgaqweni nayo isiyenza lento eyenziwa yilezi ithixo. Mhlawumbe ama contact unawo, mhlawumbe otholakala kuwona? Ama contacts wami, inamba ke kube 073 18 87 427. Iyasebenza kakhulu na ku WhatsApp, futhi i-page lami uVuka Africa TV lapha ku TikTok nalapha ku YouTube, futhi ngiliqalile khona abangincenga ngalena ku TikTok ukuthi bacela ngiwanweba ama video athi ukuba made, then ngase ngiqala ku YouTube. Ku YouTube ke nakhona uVuka Africa TV, ngisanda kuqala nje, lisancane, ngiyacela abantu bethi support likhule, siqhubeke sicathulisane. Subscribe, yes. Yebo, be subscribe, be like. Hayi, siyabonga mfoka Duma, siyabonga, uNkulunkulu akubusise. Sibonge nje mfethu nokuthi usinikeze mfethu ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sibe nawe lapha kwamabhodla ake sifune sithole. Esithemba ukuthi nangelinye ilanga futhi uNkulunkulu mesiphile ithuba lokuphila mfethu, sophinde futhi sibe nawe, ngoba siyaqonda ukuthi lo msebenzi esiwenzayo akuve kuwukuhlakanipha kwethu noma umsebenzi wethu, kepha uNkulunkulu neuniverse, amathonga kini, amathongo omkhathi, zonke inhlobo yizo ezisihlanganisayo kulesi sikhathi, because Uma uthi uyabheka umhlaba uyayihlanza manje, umhlaba uyayikhuculula. So ngane zakwethu ke sesiphuma ke lapha ke, ngizocela ukuthi abantu bahambe baye lapha na ku TikTok, bafike baseshe bathi Mabhodla ake sifune sithole, baphinde futhi bajubalale babheke lapha na ku YouTube channel, bafike baseshe nakhona bathi I Know My Story podcast. Siyazi ke ingane zakwethu kunabantu abaningi abaye babuze kuma comment section ukuthi into ethize yenzeka kanjani, ubuya nini uNkululeko, ubuya nini uMama Maduma, njalo njalo. Ingane zakwethu, siyocela nisibekezelele because lezi zinto zama podcast azilula njengoba sicabanga, zifuna isikhathi, zifuna isineke because sihleli ngokuqhelelana. So sidinga ukubekezelelana ingane zakwethu kulesi sikhathi because yonke into mayisiyenzeka yenzeka ngendlela umkhathi osuke uhlele ngayo. So fisa ke futhi ke ngane zakwethu ukuthi ke nisisupport manifika nalapha ku YouTube channel, nifike nisubscribe ngane zakwethu ukuze ipage likhule, liphinde futhi mangabe sipost izinto ama notification akwazi ukufinyelela kunina ukuthi kunomsebenzi omusha osungenile. Bese sifisa ukuthi ke abanye abantu abaye basibhalele ko YouTube sizofika nakubona sikwazi ukubaphendula njalo njalo because akusona isikhathi esilula sokuthi uphendule wonke ama comment ngesikhathi esisodwa, so akusiyona into elula leyo. So kancane kancane ke siye siloke sifinyelela nakuwe, so sigcine sifinyelele nakuwena. Yiko ke siye sithi ke masibeka inamba lapha kwi-bio, okulula nje ukuthi uthathe inamba kwi-bio bese uyasifonela noma usiWhatsApp, bese sikwazi ukuthi sisheshe simithe ama demands akho. 0848015007. Kungenzeka ukuthi ngomunye futhi nawe ofisa ukuzivakashela kuleli page la kaMabhodla kwi-podcast, uyobe ususithinta ke kuleyo number ke, sihlele sibone ukuthi sixhumana kanjani. Enhla nasezansi ingane zakwethu, sesibopha amasakazane ethu nomfakaduma, sesibone size ngayo sehla ngobonda. Sesisho njalo thina ngakolothu uhlangothi mfokaduma, sithi khumu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anivikele size siphinde futhi sihlangane kwamanye ama podcast. Camako. Ake sisifune sisithole. Mabhodla TV, Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV.